Hello, hi, beautiful people. This is your girl, Pablo the MC, your favorite MC, your voiceover artist, and your presenter. Welcome to episode 3 of the Expose. Okay, so while we're at it, guys, before I will introduce my guest name, don't forget to share, to comment, to like, subscribe, and turn on notification bell so you are notified next time we drop. Sifuna ama-files, guys. Keep ama-files, keep ama-pokopoko. Ke go University of Johannesburg or University of Johannesburg. Today ngilethele your football star, your presenter, ke gore o itse keng, hey, lo bhuti lo ayikho into angayenzi, like ayikho into angayenzi. So let me just allow him to introduce himself because ngizom-introduce ngegama lakhe lakupasi angawuthandi, ngithi uPogba, and guys, mina uPogba engimaziyo owasephesheya. So yazini, let him introduce himself. Sanibonani. Sanibonani. Angihleki yabo. Igama lami uNhlakanipho, isibongo sami ngakwaDlamini. Yeah, ngaziwa ngoPogba Dlamini. Ngipresenter njengoba shilo, but ngisebenza under i-work shows. But into engiyenza mangithola isikhathi leyo. Otherwise ngi-soccer player full time. Yeah, ngihlala eNaledi. Yikho kungakusho lokho. Okay guys, so ngiyakhumbula ngithini na? Nina, my day ones, my regular regulars, abantu that were with me from episode 1. Khona sister besimlethe yini? Ne? Lele sister le uMasinhle. Ne? So, how? Wabheka phansi. Hawu, khuluma. Wenzani lo? Okay guys, so le sister le ngiyakhumbula there was indaba zokucabuzana ukuthi bekacabuze bani, azange acabuze bani. He phela ngihambile ngayomsearcha loyo muntu la, ngathola ukuthi hayi man, nawo umuntu lo bekabhizi acabuzana noMasinhle, whereas Masinhle was in a relationship. So Pogba, ane? Mina ngifuna ukwazi i-relationship yakho noMasinhle. Ne? Nanokuthi how are you guys friends? Were you friends? Okay, if that's the case, like ngifike kanjani ukuthi ngicabuzane and yeah, kanjalo nje. Ngafika. Sure. So kuke kwaba nokuthini? Ukuqala kwami ukumbona lo mntwana ne. Yeah, sise lapho vele the first time ukuqala kwakho ukumbo. Yes, ngifuna leyo. Yeah, ngiyayichaza. Sure. Besiye Cabo Coles. Okay. Yeah, yimi, uWenki nenye impintshama bathi uFofu. Okay. Masifika lapha bekukhona igame emele silidlale nalo besizoliposta ku YouTube. Igame lakhona iMafia. Oh, Ikhona vele lapha ku-workshops, yeah. So kuya kwami lapha siyafika vele sidlala iPlayStation since simele abanye abantu ukuthi bafike because besishort. Sadlala iPlayStation ku Grand. Ngithi ngiyaphuma. Avele lo mntwana, yabo. Umasini. Yeah, avele. Ngishaya ngathi angimbona, ngikabona ngimbone fast ngajika, ngingena endlini vye. Mangena endlini ngikhulume ngayo ngithi khona umntwana oshisayo ozayo. Yabo. Ukhozi aphume. Ukhozi makaphuma naye ambona. Ngoba bayazana ngithi baxoxe kuqala ngaphandle bese ayangena. Makangena ugirl alandele abulise. Ukubulisa kwakhe shuthi angiphenduli. And okay, kunobani at that time erumini? Okay. Nguwe, ukhozi nomngane wakho Fafu. Yimi, uFofo, ukhozi, some other girl, umngane wabo uNthabiseni. ULa Rosa, bambiza ngoLa Rosa. Ukhwethe, uSinhle. Oh, so nomuntu wakhe bekakhona la. La, plus bekudlala mina naye at that moment. I-PlayStation. Yeah. Kanti cherry yakhe iyeza. Yeah. Okay, sharp. So yeah, ugirl angena abulise. Abulise mara to be honest bafethu, besibhekene kanje. Ah, yini? Yini lento yenzayo? Nashaya nabo ma eye contact nje. Azama ukubheka le nale yabo. Hayi ngimbhekile. Yo. Yabo. Mzuzu awuthekhi la. Ngikhona. Ukhona ukama uhlele eminyango. Okay. Mina ngihlele embhedeni, umbhede ubheke umnyango. Sure. Yeah. Ngimbheke abulise futhi, hey ngiyanibulisa yabo. Yeah, abulise futhi. Ah kube lento kuthini? Abulise ngimbulise bese athi ufuna ukuyoshutha yabo. Makazophuma uwenkanka iphone ngiphume naye. Masifika ngaphandle sishuthe sishuthe sishuthe. Ngishuthe naye one, angishuthe ngiyi-one. After isikhathi kuvela umngane wami. Umngane wami uvela eish. Besihagene. Beyi-hug kuphela. Besihagene, umngane wami avele aphaphe vele. Lapho uSinhle usendlini. Yeah, besihagene, umngane wami asishuthi kube grand. Ngicela amanamba. Anginike. Ngimcela i-Facebook username. Akunike. Anginike. Ayi. Manika nika Ya, kube into yokuthini, uya-accepta no. Yabo. Mase sidlala igame. Shuthi uSinhle abone ukuthi hayi khona into off kule two, yabo. Abuze ukuthi like ngiphethe ifoni yami, useduze, ngiku Facebook. Uyazi ku Facebook mawuqeda ku-accept umuntu fast. Mawuqeda ku-accept umuntu no. Mawulibele uscrolla kuzovela ama-post wakhe or iy'thombe zakhe, yabo. So kulibele kuvela yena, ngibuza ukuthi enhle kumsendele nini i-request or ukusendele nini. Yeah, ubuzwa i-boyfriend yakhe uSinhle. Ngithi mina hayi, dala. Dala singama-friend, athi fade. Liphele lelo langa lelo. Sihlebelane mina nigirl, dayi. Kumele ngimbize emalangeni, yabo. Athi fade. Yeah. Sihlebelane negirl. Athi fade. Angimtext. Text kube grand. Athi yena ufuna ukuba umngani, siba abangani. Sharp, soba abangani, grand. Sihamba isikhathi kube nenye show kanje. Singathi show. Sabu series so ebesiyenza going shows, yabo. Ahamba ama episode 1 2 3 4 5. Bengingaveli mina kuma episode ayi4, bengivele ku episode 5 kuphela. Owenkathini, hayi macala, kumele ngikuveze na ku episode 2. Shoot, sekukhona into emele siyishuthe fast. Jiki jiki, wena unomfazi, kumele sikulethele umfazi for episode 2, yabo. Sengiyazibuza uba girl lo. Mangiphuma nyangaphandle. Gish. Yavela ugirl, uhamba no Petrokazi, uhamba noPalisa. Vele uMasinhle noPetrokazi. Yeah. And mina ngaleso sikhathi bengijola nomntana khabo Petrokazi and Ubani? ukhona. Oba nomntana kaPetro. Petro. Okay. Ukhona lapho kuwe naye, sisejardini eliyi-one. Mangiphuma kuvela le two, u-amusala endlini, yabo. Ngiyabona hayi, uPalisa ngiyambona, ubani? Lo munye, yeah. Yena uyangibona. Shuthi igate, ngibhekane negate, mara ish, egate basibona, wonke umuntu ophakathi kwejaridi uyangibona phandle, yabo, mara mina ngibhekele and kulabantu abangibhekile ukhozi, umakhozi, uSinhle, uBucks, Bucks wama-dreads. Bayi-four, baface ile side leli, babhema ipipe. Uthe bathe mabeza so, ayi, ngiyabona bazobona. Ngishifte kancane, ngizifihle ngebona. Agijima. Agijimele wena. Yeah. Gijima ugirl. Ta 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 ta. Angihuge, ngimhuge back. Ne. Maqeda ukumhuga, uPalisa. Ufile kanjani meka kugijimela khaga, izinto ezinjalo? Ah, obvious mina nginalento yokuthi nayi intwana yami vele since Oh, so umthathe izintwana at the time. Ngaleso sikhathi leso. Okay. Jiki jiki, masekala uPalisa eduze. Kuba ne baby kiss. Between wena noMasinhle. Yeah. Hey. Athi uPalisa ngizomtshela uAm. Ngithi umntana kubo. Umntana kubo vele, sure. And best friend kaMasinhle. Oh, hey. Ama best friend. Yeah. Bangaba best friend Palisa no. Athi lo, hayi chomi king sikamjetha wara wara. Iphele lapho, akazange amtshele. Asingene ke. Sengibuza wonke emacala. Amukusho ukuthi till this day akazi yena ukuthi ke wacabuza uMasinhle. Uyazi. Uyibonile phela, ngithi trendile into yakhona. Ubone seyitrend. Say trend. Yeah. So, and mina naye sesihlukene uma seyitrend leyo nto leyo. Uwenkathi macala. Namu ke umakoti wakho akule akule nto le. And uSinhle noma Sinhle bese bahlukene, guys. Asikhulumeni ivari. Bese bahlukene. Bebazele isifuna ukwazi ilanga lakhona. Bonke bekumele ngibashaye ngesifuna ukwazi. Kanti uwenke ufuna sishaye isifuna ukwazi, sishaye le Plus, series, yabo. Bese bahlukene. Ngiqale ngene noMakhozi erumini, bekuyisini yami noMakhozi, which is uMakhozi usisi wami kuleyo movie leyo. Yeah. Makuphela leyo scene, ngithi ngiyaphuma, bafaka uMasinhle phakathi. Khambani lo? Athi umakoti wakho ke lo. Hey. Yabo. Ayi set up le. Uwenkwenza ngobabo, yazi. Hayi, bekakuseta up shem. Ah, vele si-act, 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 singacabuzani, 'cause thina sazi ukuthi mina naye singabangani ne sharp and kule movie. Ngathi uyangishashaya manje. Mara kule scene umakoti. Yeah, lalela, hayi, singabangani real life, angithi? Kule scene bathi umakoti. Mina as umuntu omdala ngithi ngumkhwenyana, sengishadile, kusho khona ukuthini? Ah, umakoti into ojwayele ukumcabuza, umuntu ojwayele ukuheva naye, umuntu o-grand naye, so ithi ngingamcabuzi ngamabomu kuleya scene. Ngithi hayi, angimcabuzi uwenkade, hayi, khathi kumele kube ne-kiss la sithi lomshado. Eish, and ngihleli phezu kwetafula, umile. Shuthi uma ngihleli phezu kwetafula ulingana nami vele, yabo. Hayi, athi wenke niyacabuzana la nenkani. Asondele igela, ngithi ngihleli phela mina, ngeke ngiye kuye, ngihleli, asondele, then sicabuzane, ashaye video. Imba or Hayi. Ye. Ah, uyazibuzisa, ngithi sibonile isithombe. Ah, sicabuzane, siphume then, and ukuphuma kwami kuvela nomntwana wami. Ukuphuma kwakhe erumini. Umntwana uyayikhuphula, beningene niyi-three ngapha. And uwenk siyamazi umuntu oshuthayo, shuthi sekayabuza ukuthi sekangibuza kwenzakaleni. Ah, ngimshashayo vele dayi, bathi usisi wami la estorini, nani nani, sharp. So ya-trend indaba yokuthi sicabuzene, kwaba nomagudlana between mina noSinhle, yabo. So makalibela ngigudla kanjalo uSinhle, angifeel pressure 'cause iyenzeke ngoba besi-act, hhayi ukuthi uke wamchitela ngami before, nani nani. Besi-acta guys la. Ben Besi-acta. actor. Ben actor. Mara after that iyatextana futhi, sisatextana-ke, siphinda nini? Hayi. Hayi, yimi obuzayo, ningayizwi kabi umntana abantu she, ngimsukelile ya, yimi obe ngimbuza, mara naye into eyenza ukuthi ngilibele ngiqhubeke, akasho ukuthi no. Uya uhamba ne flow. Uhamba ne-flow. Nje. Mara akwenzeki next, gcina ngokucheda nje kuphela ya, mina nalomntwana akwenzeki next. Siye ekhabo Khozi futhi for i-guidance. Hi guys, welcome from our ad break. Hey, nani nibonile phela, ish, bese kuniwa. Mara mamela, sesiyakhuphuka ke manje, ayisho. Angisivumelile ukuthi akhulume in so manje ke. Okay, Papa, mamela ngitshele, nem. So from la sikhona ma, from standpoint like from manje ne. Do you think what lento bokuyenza noma Sinhle no Keletso ne, did it build up some sort of emotions kuwe? Yo, mara yabona nje ukuthi from manje Yeah, from manje. Ah, mara manje akusena next. Akusena next. So you Bekuna don't something ngalesa sikhathi lesiya. Okay, so Iyenzeka. Bona something for yena ekubeni uyazi ukuthi unomuntu. Yeah, vele. Ngoba Hawu. And like, what's your relationship nomuntu waka lona? Because nikusekele one basically. Sinhle is friends with Cozy, you are friends with Cozy. Are you also friends no Sinhle? Hayi, soze. Yini, niyabeefa? Uyabeefa umadala. Yena ubeefa nawe. Yeah. Wena ubeefi naye. Yeah, akangikhulumisi nje noma ngihleli nabo. Kuyacaca ukuthi nje yeah. Don't you think uyazi man ukuthi khona into beyikhona phakathi kwakho noSinhle? Uyazi vele. Uyazi. Yeah. Hey. Okay, mamela ke ntwana yami, angicocele ne. Ish. Mina ngizwile ukuthi man, eish, phela apparently uma Sinhle kudala vele abhaca uSinhle, amcheatele, izinto ezinjalo. It came to a point whereby uma Sinhle azobhaca uSinhle anqunu. Angithola. So wena, do you think ukuthi you were there for uma Sinhle because bongathandi the way uSinhle aloku ambhayizisa ngakhona, amenza isilima ngakhona, wathi yazini? And like, awuthi ngibheke ukuthi yami nayo izophelelaphi. Uyabona, enye reason ukuthi ngizifune ngingada kuKeletso ukuthi le nto ayilantwana beyidlala ngayo fucked up, and then lo mntwana uyazi bengimtshela njalo, in fact bayadlala baze bahlukana. Sinhle wajola noMbali. Hey. Lo mntwana lo makahlukana noMbali uyabuye, ayi, lo mntwana lo maka eish. Bekangikwatisa Fun. mfana lo, and uyazi ukuthi bengimfuna. Ngize ngayeka. Ayi. Uze wayeka nokumfuna. Bebadlala ngaye like straight, uyazi na. Kuyabona, azangitshele katsiba bangicheatela. Manje uhlaleleni ucaba? I wonder bekahleleleni. Angazi. Yazi. Bangahlaliswa yini, ayi. Mara hayi, ukucheata kwabo kwale ntwana yikho kwenza ukuthi like ngilandelele lo mntwana so. Yeah, mara leyo nto yaphela kudala, bafethu, eyi, ningasibuyisele emuva. Okay, so let's say now fere bayahlukana and like basajola abantu, wena mubheki. Abajoli ne. Mara mina ngine-sure anything can happen mabeyi-two, since ugela nokuya khabokhozi, uSinhle nokuya khabokhozi, uma bengahlangana la, something can happen. Abantu sesabajwayele isikhathi eside laba. Do you think something can happen nawe naye mina ngaba yi-two? Ngiyakuzwa. Masingaba yi-two? Yeah. Hayi, noma ngaphika yena, mara mina ngiyacaba something can happen. Wena uyacaba? Yeah. Okay, if it happens ukuthi they officially break up, yeah, would you shall I hang uzame nje yabo, would you form some relationship with her apart from it being a friendship? Hayi, ngaphelela ku-friendship, dog. Okay, Yeah. something can happen mina ngaba yi-two ne, mara ingaphelela as i-friendship. Yeah. Niyatshontshana basic, nizobe nitshontshana kahle kahle. Kungenzeka, angithi uthi if singaba yi-two in the same room or in the same house. Yeah. Something can happen. Can happen, enhle kuzoyenzeka. Hayi. Yeah, definitely sure, mara izophelela la. Why ngifeela ngathi sekuke kwayenzeka nje something something? Ayikho into eke yayenzeka, sagcina la, bafethu, ikhisi yaphelela laphaya. So wena, okay, wena wazelaphi ukuthi mine le out le belokugudla le cherry le, yini le cherry beyikutshela akunawe bosifindela out? Bengifind out, ngimbuze, angitshele naye. Shuthi mama ngiqeda kuthola indaba beyishoda, ngiye kuyo igeli or ngimtext, ngimbuze enhle kwenzakalani. Ngitshele indaba straight ukuthi hayi, umuntu wakho wenza sona sona, so ngimbuze usahlaleleni, hleleleni Sinhle kamrata. Very. Okay, so manje ngiyakuza ukhuluma nge-ex yakho u-Amo ne, what was the reason for i-breakup yenu ke? Uyukeletse reason ye-breakup? Mm. Okay, what was the reason? Mara mina into engiyibonile, yena noKeletsa abazwani noma kanjani, abazwani. Like ngibonile nje ama-looks, besihleli erumini eliyi-one, u-Amo ukhona unomngani wakhe, uKeletsi unomngani wakhe. Mara uKeletsi uma wakhuluma nalo, ngibona babheka bo-Amo no-Amo like bebahlebana bala. Kahle kahle. Hayi, eyi, laba abazwani labaya, mara kusiyi-reason yokuthi sihlukane no-Amo, but la mntwana bekane-jealous kakhulu. Obani, o-Amo? U-Amo, ya. Beka-jealous. Bekabona ukuthi uma ngihlala noKeletsi angiyangi ukuyohlala nje, khona into engifuna ukuyenza. And bekabona, so yeah, into esihlukanisile nogela yangathola i-team eMpumalanga. Ne ngamtshela ukuthi hayi, ngizohamba 2 weeks. I-soccer team boyodlala ibhola, okay. Idlale iMotsepe League. Yeah. So ngiyamtshela, dog, ngizohamba 2 weeks, 2 weeks, cela ungilinde, ngiyabuya. Yabo, cause vele kumele ngibuye ngizobhala final. Yabo. Ngiyele eMpumalanga, ngathathi 2 weeks. Thathe one month, hambe July, ngabuya September, maybe ngeyi-2 or ngeyi-1. Yeah, okay, mangibuya ngithola i-text from the other girl ofunda no-Am. Nhlakanipho, usajola no-Am? Ngithi mina, yeah, why? I-question yakagirl athi, is it an open relationship or what? Hey. I was like, open for in? Kuthuka mina, ngicabanga ukuthi mhlawumbe ubone mina ngibhizi na someone or kanti athi hayi. U-Amo bekubhizi. U-Am bekabhizi nje kungekho. Hayibo, athi screenshot, screenshot. Utshelwa umngani ka-Am? Akusumngani wakhe loya, ugenje wasesikoleni sakhe. Angithi screenshot, screenshot. Ubani lo ke? Upapi. Hayi wena pabi, upayisa bana ba bangwe. Ah, upapi mpintshi yami, baba. Athi screenshot, screenshot. Xa ngithi ale screenshot asiqina, ngakhohlwa yiso. Ah, athi video. Yey. And i-video uthathe ugirl ahamba nomjida. Baye-Kasi lami. Into engikwatisa kakhulu, lo mjito wasekasi lami and i-ex ka-Ama. U-Ama kahlala ekasi lami, Ama uhlala eHladi. Babuye esigele labantu, bagqoke uniform, bakhuphuka baye eKaslam Street. Ngiyabona time la kuyiwa khabo kawo. Yabo. Hayi bo, kuyiwa khabo kawo. Sharp, ngimbuza upapi emfethu, njengoba baye la bathatha isikhathi esingakanani? Athi ubaba akazi. Bathe baqeda kungena, bahamba upapi. Ngimbuze futhi ngithi, so yiyo lento obongibuzela yona? Athi akusile kuphela. Hayi bo, khambani futhi manje? Athi khona umntwana yasesigela sakhe. Angazi ubani le ntwana, came uNatha. Yeah, lo ntwana uNatha. Lo ntwana vele bengibona kuma comments eso. Aka am ngimtshela am le ntwana iyakufuna. Yabo, athi amaye i-ex yami. Ngithi, "Ah, that's even worse. Uyakufuna." Athi hayi. Hayi phela amaviki njengoba sitaka ngibonisa ubaba ukuthi mfethu uNatha uposte u-am, afaka le emoji pregnant, akazi. Yebana. Ngeke uzoposta ugay umjito uzofaka le emoji pregnant ingena next eniyenzayo. Yabo. Upabi uchata noNate. Uya screenshot. Uyangisendela, athi Yakusendela. bheka. Ngithi mina, le ntwana uNate ya ku Facebook? Athi ya. Yebana. Afid. Ngithi mina umbuzo ukuthi wenzani no am. And ubaba fast ubuza manje. Shithi makabuza phendula in 5 minutes bese kabuyele screenshot. Esishoyo ukuthi hayi, mina no Amas Jolly siya vibe, siyenza izinto zabantu abajolayo. Kusho uNate utshela ubaba. Bye. Ubaba ungisendela screenshot, sengiba ne screenshot eziyi-2. Ngiba ne screenshot ne video. Ne video, sure. Awu, u-Amu ngisamtext, "Amu, we have to talk." Hayi, angenzanga next. Ah, we have to talk phela. Cela ukukubona. Ngiye kasi lakhe. Futhi bakasaqoke uniform, abuye esigela. Ngangimtshela ukuthi ngicela sihlukane. Angibuze why. Ngithi so explainile mus. Kusho ukuthi uyazi why ngifuna sihlukane. Athi so uzobelieve abanye abantu over me. Hayi, wena like ufuna ukuzidefenda ngingakabuzi next. So kusho khona ukuthi uyazi ukuthi kwenzakalani. Uyazi. Yeah. Tshela cela sihlukane. So wena, do you think vele ukuthi they had sex naloyo mfana sekasi? Uyiphikile, ungibonisa ama chats. Ngisho wena, mucabanga. Ah, yabona. Wena mubhekile, do you think vele something happened? Ngokuyazi kwami le ntwana leya. Hayi, le ntwana emhlabeni. Ngokwazi kwakhe icherry yakho, u-am, okay, your ex. Ngokwazi kwami u-am. Ngiyala. Maka le ntwana leya ngiyacaba bafethu, ish, le ntwana ngiyayazi. Vele ke asithi abahevanga sex. Lekanitha. Leyakanitha ikwatise kakhulu. Iye kwatisile. Uyavuma ukuthi ya mina no. Maka mfana masinabo busy noSinhle kanti no Masinhle. Hayi. Mina noma Sinhle sikazi sibe busy uku-acta lapha kuphela, phelela lapho, okunye bese kungama chats kuphela. Hayi ukuthi sijolile, sijolanga no girl. Awuvula ifoni yakho ngibhema chat akho noMasinhle. Sijolanga mina lo muntu lo, kuyafana. Like namanje kahle kahle no flirting whatsoever. Yo, ayi, thingibheke ukuthi aphelele na. Hey guys, uvula ifoni yavele yaya kuyo ukelethu. Obvious, ngene ku WhatsApp musi. Hawu, lo muntu lo. Awu Pablo baba. Wenzani? Hayibo, le nna ke a o rata, wa ngithabisa. Uba lo bhale lo. Uwe. Ah, suka. Ha, utlwang Pogba a reng, guys, a re wena wa ngimakatsa, wait, do you think Sinhle wa ho rata? Why bombuza into ezinjalo? Awu, ngithi ngitshela ukuthi bengihlezi ngimbuza lezi zinto lezi. Entwaneni le bafethu. Yo, ndakudala kanje. Tlo mchakele, why batla ngwana wa sa tlo mchakele? Yo, hayi nawe. Hayi, Tlo mchakele. Into zanini lezo? Angithi ufuna into zamanje. Eh, kokusala yi-October. Hawu, October asikho kude nakuyo futhi. Papa. Papa, Yo, ungahleki, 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 ungahleki. Ah, feel. Like usure like awumthandi ukeletso, like awumorati. Ah, sengigrand, angisamncane. Unamanga guys, lo mfana niyambo. Unamanga, like unamanga. Guys, there you have it. Yo, Yo guys, mara niphila kanjani ngedrama engaka? Like uyi-one, mara go ngata okwenzakalayo. But anyways guys, thank you for coming, wena Pogba. Okay guys, there we have it. We have reached the end of episode 3, babies. Nimzwile-ke uPogba asijustify ukuthi yazini yena akasamthandi uMasinhle, akasamufuni uMasinhle, akafuni into ezomhlanganisa noMasinhle, fede abangani mara-ke ne. But anyways guys, please make sure you subscribe, you like, you comment, interact with us guys. We love the comments, we love the interactions, so please do interact with us on the comment section. And sayivala ke manje, soze ngishilo sisevardos, and this is The Expose, and I am signing out. This is Pablo the MC, your favorite MC, your voiceover artist and your presenter. On the 1st of December guys, I am hosting alongside Ulefti, Veda Network, Freshman Tontoni guys at Bigos. This is your matric pins down. If you're in matric guys and you want to rock with us, pull through as we end the academic year ngestayela eBigos. Thank you so much.